Roman. What? Train Roman kuwe. Ngisuke town ngenyawo ajuze unamanzi mana baku. Yuta. Makona amanzi abakuyo Roman. Sibana wari man you phone developer isivi yabona. Nabona khona. Indawo eziyandana bandiza kufonela ngizabona kodwa. Kube kahle ngolapha. Ngiyandiyazi linde likhole yabantu ngiyaqala ukufakela. Amantshonto thambe jikela ngomso manje. Akho nxa Roman ngibona ngawe nami Roman. Khona. Living life, in this life, in this life, living life, living life. Yo, hello. Wanguye luthi tonight. Ngomvulo. Okay. Weta. Okay, tambe ya ngizabe ngilapho ngomvulo. Okay, okay, ngizabe ngilapho. Yes. Oh. Plaza. Roman ya. What? Khona Roman kuwe. Akusekusho mina. Hlala phansi fondini. Plaza. Roman ya. Ngiphuke amasimba la we. Yebona ingathi like difonelwe. Abako Shoprite bamangene ngomvulo. Nakho kanti liphupho. Siyasenginaso. Ngabona nyami. Ngibona ngudala ngoku. You. Yilero nami. Ngoku. Lawe mosana. Abaye ngokufona ngokwabo. Nekho ngibafuna. Yayazi property kudala like noko sekumzuzwana ndizifakile isivi bekusuppose ikhona into noko yabo like no. Hayi Roman ngiphathi ngiyangafomile. Yemanta. Nayi ceke. Themeni ngabethi imofi. Yeah. Imofi? Hayi ayifundini. Nta. Imofi sokunika ground. Funi khona uyayenza wena lona ndintoni kulonto? Uyaphamba etshonga. Amazuza ngengqondo ezimdaka manje. Manta. Sobeka man. Match. Yeah. Yona imofi ezitheni ezinye. Ta. Ndacebisa le plan. Fondini. Imofi imali drain. Fondini wena ngiyakula. Uyaziva uthini? Uyaziva uthini? Yaziva nje. Beka man. Kambe man ungathi like. Icisi. Mana. Hamba lapha ngiyakula. Ngizona ezimofini. Records. You know sometimes kucinge phakuwe man qome you mnana bomthanda yabo but why yenza le wemi adlale ngawo kwenza udlala ngapi kuma uphelela phakuwe mina nomjika nosimelayo ngizomcela wadlala ngami Intono dala ngami ngokuyikiza ubaby wami awungizazeli lethi mothi isikhathi sami khanda labo remind me Mana ndiyazingena phakathi sibuzeli ndongo. Ngicela igama lakho lika Facebook. On Facebook. Inamba yakho ka WhatsApp. And WhatsApp. Instagram. And Instagram. TikTok. And TikTok. Usaid go? James, Uzantini ta? James. Acha.